yes wazala umbethe, yes unenhlahla, mhlawumbe une-spiritual gift, mhlawumbe khona lento oyiphethe ezokuphilisa. Kodwa njengamanje uyahlupheka, abanye bayadivorce, abanye baney'nkinga, abanye baphelwa imisebenzi, ama-car accident, kuba kuningi umuntu adlule kona. But ekugcineni uyakuthola kuphumelela. Kusuke kuyinto okhokho bakho nokhokho omkhulu bakho abayihlelile ukuthi wena impilo yakho izohamba la, ihambe la, ihambe la, ihambe la. Ekugcineni kugcine ku-right. Ngeke ukwazi ukuphilisa omunye umuntu ngoba usukudinga experience, usukudinga ukuthi ukhule ngokwengqondo ube matured, usukudinga na ukuthi uphekeke, ugrumeke, ukuthi uzokwazi ukuthi ngelinye ilanga uma usiza omunye umuntu umsize with experience, umsize ngokuthi hayi nami ngeke ngadlula lapha, hayi nami kwakwenzeka lokho, yabo. So okunye kwezinto ezibhlungu ezimbi odlule kuzona kusuke kuyizinto vele ezokukhulisa zizokwenza umuntu ongcono.